Anibingelela nonke egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. I greet you all in the wonderful name of our Lord Jesus Christ. My name is Nkosinathi Nyathi. Inkosinathi Nyathi. Originally I'm from Benoni. I was born in BBH. Ngazalelwa khona la eBenoni BBH. I grew up in Whiteville. Some of you know Whiteville. Banye benu niyayazi Whiteville kula ngikhulele khona. That's where I grew up. Then later I relocated to Roodepoort. That's where I stay now. Then ngaya ke Roodepoort kula sengihlala khona manje. That's why I serve in a ministry called Unthatile Children's Ministry. Kulapho ke ngiserva khona kuNthatile lo lenkonzo lapho. And I don't serve as a bodyguard. Angisebenzi njenge bodyguard. I serve as one of the house parents. Ngiserva njengomunye wabazali kuleyo ndawo. But again, I also serve as one of those who reconnect children to their biological families. Ngiphinde futhi ngisebenze njengalo ohlanganisa ingane nabo nabazali babo bempela. So some of our kids were found in a plastic bag in a field. Abanye bethu abangane zethu zithole efieldini zingaphakathi kwamaplastiki bayilahlile. So part of my job is to read the police report. Umsebenzi wami omunye ukuthi ngifunde report yamaphoyisa. Then try to trace where the children were found. Bese ngibafune ukuthi labantwana bakuphi. So that's what I do. Yilokho engikwenzayo. So I'm a husband to one wife. Ngiyimyeni ke nkosikazi oyedwa. And the Lord has entrusted to us with 7 children. uNkulunkulu ke usibusise ngezingane eziyisikhombisa. Of which 2 of those kids are not here. Ababili babo abekho la. One is turning 3 in Kazimulo. Omunye ke una iminyaka emithathu uNkazimulo. And the other one is only 7 days old. Lo munye unamelanga i7. So his name is Ndumiso Qawe Nyathi. uNdumiso uQawe wakanyathi. Then the Lord has blessed us with Emmanuel, Patricia, Angela, Musa and Amina. uNkulunkulu usibusise ke ngalabo engibabalile. So they are all here. Bakhona la ke. Amen. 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 So hopefully you know a bit about me. Ngiyathemba ke ukuthi niyazi kancane ke ngani. So and I'd like to thank the brothers for inviting me and trusting me with such a great task of bringing God's word to you. Ngithanda ukubonga ke nabafowethu abaye bangithemba ke ukuthi ngilethe izwi likaNkulunkulu kini. So as we gather today, I want us to reflect on a journey we are all familiar with. Manje ke ngithanda ukuthi sicale la nani ngiyacabanga ukuthi niyayazi le ndaba. That is the journey of faith. Yilo hambo lokukholwa. The Christian walk is not about destination. Ukuba umzalwane ukuhambo lomzalwane alingo ukuthi uphelela kuphi. But how we navigate our steps along the way. Liya ngokuthi sihamba kanjani inyathelo zethu sithatha kanjani uma sihamba lolu hambo. Every moment requires focus. Wonke uhambo lwethu lifuna sibhekisise. Perseverance. Sibambezele sicindezele. And a clear sense of direction. Nokuthi sizwisise ukuthi siyapi kahle kahle. You have heard of the phrase walk the walk. Sikenezwa lamagama athi hamba uhambo. I've titled this message Keep Walking. Ngithe isihloko sami qhubeka uhambe. But what does walk the walk mean in the world? Ezweni ukuthi hamba uhambo lomusho abajwayele ukusho usho ukuthini ezweni? It could mean many things. Kungasho into eziningi. Perhaps living up to an expectation. Mhlambe kungasho ukuthi ukuphila ngendlela efunwa ngakhona ukuthi ngakhona. Usho lokho okwenzayo. Meeting a certain standard. Ukuhlangabezana nezidingo ezithile. But in the Bible it means one thing and one thing only. Kodwa eBhayibhelini lo musho lo usho into yodwa eneyodwa kuphela. It means living a life that reflects Christ. Isho ukuthi ukuphila impilo ebonakalisa uKristu. Living that life consistently. Uphile leyo mpilo njalo njalo. Faithfully. Uthembekile. Njoba uhamba noJesu endleleni yakho. As you walk with the Lord in your way. Whether in your workplace or home, noma usemsebenzini noma usemakhaya, noma in the community, in marriage or singleness, emshadweni noma usingila ushadile, the challenge to this commitment is always going to come. Uzohlala uhlangabezana nezingqinamba kulo It's easy to be caught up in the business of life. Kungenzeka utholakala uyithole kula ematasatasheni wale raising children, khulisa ingane, having many responsibilities, unezidingo eziningi nemisebenzi eminingi empilweni yakho, dealing with personal struggles, udila nezinto ohlupheka ngazo empilweni yakho, losing sight kungenzeka ulahlekele ungaboni kahle of the one who guides us. Ulahlekele ungasamboni kahle lo osiholayo.
So today, as we turn to the book of Colossians, manje namhlanje sisazobheka incwadi yethu encwadini where we kabasekolose see Paul reminds us that our walk in Christ is central to our identity. la sibona khona uPawulu asikhumbuza ukuthi uhambo lwethu lukuKristu lihambisana nalokho esibizwa ngakho. He called the Colossian church and us today to walk in Him. Ubiza ibandla lasabasekolose ubiza kanye nathi ukuthi sihambe sikuye As those who have received Him. njengalabo abamamkele. So our focus will be on three aspects. Siyobheka into ezintathu la. Our conversion, Siyobheka ukuthi siguquke kanjani, how it began, ukuthi le ndaba iqale kanjani. or how it should begin for you if you are not saved Noma today. kumele iqale kanjani le ndaba kuwe uma ungasindiswanga. How we continue, Bese nokuthi ke kwesibili ukuthi siqhubeka kanjani. that means how we live. Ngamanye amazwi siphila ke kanjani. And lastly, we're going to look at cultivation, how we grow. Okugcina siyobheka ukuthi okay siqhubeka kanjani bese okugcina siyobheka ukuthi siyenza kanjani le ndaba ukuthi kumele sikhule. So if we're in a kingdom and the king walks in, If we besisebukhosini inkosi ize, bebazothi stand up. we are going to be told because the king is coming, stand up. So today, as we behold the word of God, Manje namhlanje sisabheke la ke izwi I'll likaNkulunkulu. ask you to stand up as we read. the Ngizonicela word of ukuthi God. sisukume sifunde izwi likaNkulunkulu. Our focus verses will come from verse 6 and 7, Sibheke ku verse 6 na ku 7 kwabaseKolose 2. but I'll start reading from verse 1 for context. Kodwa ngiyofunda ku verse 1 ke, ngiyosukela ku verse 1. Colossians chapter 2, verse 1. For I want you to know how great a struggle I have for you and for those at Laodicea, and for all who have not seen me face to face, that their hearts may be encouraged, being knit together in love, to reach all the riches of full assurance of understanding and the knowledge of God's mystery, which is Christ, in whom are hidden all treasures of wisdom and knowledge. I say this in order that no one may delude you with plausible arguments. For though I'm absent in body, yet I'm with you in spirit, rejoicing to see your good order and the firmness of your faith in Christ. Our two focus verses. Therefore, as you have received Christ Jesus the Lord, so walk in him, rooted and built up in him, and established in the faith, just as you were taught, abounding in thanksgiving. Ngakho ke njengoba lokho nimamukele uKristu Jesu inkosi hambani nikuye niqinile nakhiwe kuye niqiniswe ekukholweni njengalokho nifundisiwe nivame ukubonga. Let's pray. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu, izwi lakho liwukuphila empilweni zethu. Izwi lakho liwukhanya enhlizweni zethu. Siyacela ukuthi ulethe ukukhanya empilweni zethu, sivula amehlo omoya ukuthi sivume ukuthi uJesu inkosi nomsindisi. Siyacela ukuthi uguqule inhliziyo ezetshe namhlanje uzinike ubanike inhliziyo enyama ukuthi bezwe izwi lakho. Nkosi ngicela unginike ukucaca ukuthi abantu bakho bazi izwi lakho. Igama lakho salibusisa, salitusa, saliphakamisa, inkazimulo mayibe ngeyakho. Ngegama lenkosi yethu Jesu. Amen. Amen. Singahlala phansi, we may be seated. So I would argue that these two verses, they summarize the book of Colossians. Ngingasho ke ngithi lama verse amabili achaza kabanzi incwadi yabaseKolose. I can also say these two verses, they summarize what a Christian life should be. Ngingasho futhi ngithi lama verse amabili achazisisa ukuthi impilo yobuzalwane kumele ibe kanjani. Because a Christian life has a beginning. Ngoba impilo yobuzalwane khona la iqala khona. Kodwa ayipheleli where it starts. But it doesn't end where la iqala khona. You have to grow. Kumele ukhule. So ngaphambi kokuba ngiye phakathi ngijule kulezwi leli, Now before I get into this word, I'd like to give you the background on how we got to the book of Colossians. ithi ngikunikeze ke umlando nyana kancane wencwadi yabaseKolose. The letter was written by Paul the apostle. Le ncwadi ibhalwa uPawulu umpostoli. He's writing this letter from prison. Ubhala le ncwadi asejele aboshiwe. So Paul did not plant this church in Colossae. Pawulu ayisuyo olitshalile leli bandla. This church was planted by Epaphras, one of his fellow servants. Leli bandla litshalwe uPaphra omunye wabasebenzi kanye noPawulu.
So this church is young, it's only 7 years old. Le bandla lincane lineminyaka nje eyisikhombisa. So even this young church was already facing threats. Leli bandla elincane leli bese libheke nazo nezingqinamba nama-challenges. There were external pressures Bekukhona ke into eziphuma ngaphandle that they should conform to the culture. ukuthi manje kumele baguquke bafane naleli lizwe elibabhekile. But there was also internal confusion. Bekukhona futhi nalaphakathi ebandleni ukudideka. There was a heretical teaching that crept into the community Bekunesifundiso samanga ebese sifikile kulo mphakathi. that was blending Jewish legalism, Lesifundiso samanga sihambisana ke nale imithetho Greek yakwaJuda. philosophies, Imama philosophy, imfundiso zamaGriki. mysticism. Nalekho ukuthi bamba lo ungabambi lokhu. This teaching was not denying Christ. Le ifundiso bezingamphiki uKristu lezokuthi kunolwazi kumele ulwazi olujulile. They were just saying, add him Bebathi on nje top of your beliefs. wena gcwalisela ngayo uKristu kulokho okukholwayo. So Paul is hearing this news from Epaphras of the confusion in the community. Paulo uzwa lezi ndaba ku-Epafra ukuthi kunenkinga lapha eKolose. So Paul decides to write this letter. Paulo ukuthi ithi ngilobele le incwadi le. So Paul starts by, he does not address the heresy itself. uPaulo akaqali ngokuthi alungisise le ndaba yesifundiso samanga. Akaqali la. He does what he has never done in his previous letters. uPaulo wenza into angavamile ukuyenza kwezinye incwadi zakhe. He does what he will never do in other future Wenza letters. into angayenzi kwezinye incwadi asazoziloba. He's going to tell them and expand on the deity of Christ. Azokwenza uPaulo kuzobatshela ubuNkulunkulu bukaKristu. He's going to tell them of the supremacy of Christ. Uzobatshela ngokuphakama kukaKristu. Yilokho azokwenza. This was a great opportunity Lokho bekuyithuba elihle. because these people were adding Jesus in a box of demons. Ngoba labantu bebafaka uJesu phakathi kwebox lamadimoni njengamadimoni Bebathufana namadimoni waleyo mphakathi. They were saying Jesus is the same as these demons of this community. So Paul is showing them that Jesus is supreme. Manje uPaulo uyababonisa ukuthi uJesu uphakeme. So he will tell them that in Christ they were delivered from the power of darkness. Uzobatshela ukuthi kuKristu baye bakhulule emandleni obumnyama. He's going to tell them that in Christ the full position of the mystery. Uzobatshela ukuthi kuKristu kulapho khona kunakhona ukujula kwemfihlakalo, sorry, yes. So this is the mystery that they've all been searching for, because this community is looking at things that are mystical. Le yimfihlakalo ebabaloko ke bayithe bathembele kiyo laba bantu laba. So he's telling them that Christ is the mystery. uPaulo ke uyabashela ukuthi uKristu yiyo lemfihlakalo lokho nifunana nengekho uKristu huyo imfihlakalo. Uyabatshela ukuthi you are free from the world. He is telling them that you are ezweni senikhululekile. He's telling them that in Christ you have new life. Ubatshela ukuthi kuKristu ninempilo entsha. Ngalokho ke, Therefore, uthi, he says to them, you are to walk, uthi mele nihambe, you are to grow, uthi mele nikhule, you are to remain in him. uthi mele nigcine nikuye. So ingakho, now we're going to look at the first aspect. That's the first aspect esizoyibheka. Conversion. Indaba yokuqala esibhekile la ukuguquka. How it began. Ukuthi le ndaba iqale kanjani? If you are a Christian, how it began for you. Uma ungumzalwane iqale kanjani le If you are ndaba? not a Christian, how it should begin for you. Uma ungasi umzalwane iqala kanjani le ndaba? Look at the text with me, verse 6. Bheka ku verse 6. He says, therefore, as you have received Christ, Jesus the Lord. Ngakho ke njengalokho nimamukela uJesu Kristu inkosi. This brief but weighty phrase marks the straight point of what a Christian life should be. Le ndaba ibonakala ngathi incane kodwa inkulu kakhulu ngoba ibonisa ukuthi umzalwane kumele kube ubani. Receiving, that is receiving Christ Jesus the Lord. Umzalwane umuntu wamukele uJesu Kristu inkosi. He says to them, you must look at the foundation of your faith, Uthi bhekani isisekelo sokholo lwenu. and that is your conversion. Lokho ukuguquka kwenu. Before a Christian can walk in the manner worthy of Christ, Ngaphambi kokuthi umzalwane ahambe ngendlela efanele uKristu Jesu.
they must first remember who they have received. kumele bazi baqondisise ukuthi ubani lo bamamukele kahle. Paul is clear, your conversion did not begin with an idea uPawulu uthi ukuguqulwa kwakho akuzanga ngomqondo othile or a ritual noma ukwenza izinto zamasiko nezona lezo or an emotional experience noma imizwa nje iphakeme bese wathi where you heard a song and you lift up your hands and you cry and you say you receive. It did not start like la that. umuntu azakhona ingoma kumnandi ngathi ufuna ukukhala phakamisa izandla uthi ayiqalanga kanjalo le ndaba. It began with a person. Qale ngomuntu. It began with Jesus Christ, the Lord. Iqale ngoJesu Kristu inkosi. But I must tell you who is Jesus. Kodwa kumele ngikutshele ukuthi kanti lo Jesu The bani? Jesus you've received if you're a believer. Lo Jesu mamukele njengomzalwane. The Jesus you must receive if you are not Lo a believer. Jesu ekumele umamukele uma ungasingumzalwane. Paul at this point he has already covered who Christ is. uPawulo sekala kule la bhala khona manje sekaqedile ngokuchaza ukuthi lo Kristu ngubani. Because I don't have time to go and expound at what Paul has already said, I'm just going to briefly give you who Christ is. Angizasi isikhathi sokuthi ngibuyele kuloko uPawulo lokushilo konke kodwa ngizokushona kancane nje kabanzi ukuthi ubani lo Jesu. So from Colossians chapter 1 verse 50 verse 13 to 25, Paul tells them who Christ is. uColossians ukuya kusuka ku13 ukuya ku25 uPaul yabatshela ukuthi He's ubani. telling them that Christ is not like the other gods that you worship. uthi uKristu ayisinje ngabanye onkulunkulu esibawoshipayo. Uthi Christ is king. uthi uJesu uyinkosi. Christ is the redeemer. uthi uJesu ungumhlengi. He is the image of the invisible God. uthi uKristu umfanekiso He kaNkulunkulu is the ophilayo. heir of creation. uthi uye He is the indlalifa creator, uye umdali sustainer of creation. uye ogcina zonke lezi He's zinto eternal. ungunaphakade He is the head of the church. uyikhanda noma inhloko First to be yebandla. permanently resurrected from the dead. uye oqale wavuswa ongunomphele kufe kwabafileyo. Preeminent over everything. uKristu phambi kwakho konke kwaba khona Fully ngaphambili. divine. ungunaphakade amandla wonke. And reconciler of all things in the universe. unguNkulunkulu uye futhi ohlanganisa zonke abuyiselisa zonke izinto emhlabeni. Christ Jesus the Lord is who the Colossians have received. uKristu Jesu inkosi uye lo mawamukele ngabakholose. This is who you have received. uye ke bazalwane namamukele lo Kristu. This was the reality for the Colossians then. le ndaba bekuyiqiniso ngebandla lasebakholose le. Now it's your reality today. If nawe you're a ke believer. kuwe kuyiqiniso uma ungumzalwane le ndaba. Notice how Paul does not say you have received Christ Jesus the Savior. bheka uPawulo akasho ukuthi nimamukele kanjani uKristu njengomsindisi. He emphasizes the lordship of Christ. ucindezela indaba yobukhosi bukaKristu. Why is this significant, you may ask? kubalulekile athi inkosi uJesu Kristu. It's because many want Jesus as Savior but resist Him as Lord. ngoba abantu bafuna uJesu nje angumsindisi kuphela bamfuna inkosi. They desire salvation, bayayifuna yebo insindiso. maybe deliverance from poverty, bafuna ukuthi bakhululwe mhlambe emhluphekweni. maybe deliverance from sickness, mhlambe bakhululwe ekuguleni. maybe deliverance from hell itself, bakhululwe kwesigogweni. but they are unwilling to place Him at the throne of their lives. kodwa bafuna ukuthi abe uyothatha isihlalo enhlizweni zabo. This is a widespread issue in our community, in our culture, inkinga esibhekene nazo emabandleni wethu. and it has crept into the church today. nasebandleni seyifikile le nkinga. Imagine if you go to the stats, they'll tell you South Africa is 70%, more than 70% Christian. uma ugugula ubheka i-statistics bazokutshela ukuthi eSouth Africa kugcwele amaKristu. 70% yabantu bonke amaKristu. Yet we know many do not walk in Him. kodwa siyazi ukuthi abantu abahambi bakuye They uKristu. do not submit to His Lordship. abathobeli ubukhosi bakhe. Maybe you are one of those people. in mhlambe this nawe room. ngomunye wabo labo bantu. The person who's saying, let me try this Christianity thing. umuntu othi ayithi ngizame le ndaba yobuKristu. Maybe it will save me mhlambe from izongisindisa. poverty. izongisindisa Maybe ekuhluphekeni. it will heal my body. mhlambe izopholisa nalo mzimba Maybe let's wami. try this Christianity thing. It will save our marriage. mhlambe lo mndaba womzalwane izosindisa lo mshado asizame. Maybe some of you want your coffin to be here, to be buried by the church. That's how you are trying this thing. mhlambe babene abanye futhi nifuna ukuthi edlisini izongqotshwe nani ongqwatshwa ningqwatshwe niphumele esontweni kungakho nizama le ndaba yomzalwane. Hoping that somehow you get to heaven. because cabanga of ukuthi that. mhlambe ke sengingangena ezulwini ngenxa yalokho. Some are here teaching their religious boxes. abanye bakhona la just ukuthika ukuthi nami ngiyile esontweni.
hoping that will get them to heaven. ucabanga ukuthi just ukwenza lokho ngizangena ezulwini, But they are denying the lordship of Christ. kodwa ubukhosi bukaKristu abafuni empilweni zabo. I'd like to say this. Ngithanda ukusho lokhu ke. If you are looking for a kingdom where you do nothing, where it doesn't change you, Uma ufuna ubukhosi noma umbuso lapho khona kungenzikwa lutho ungaguquki, I'd say let Charles of England be your king. uCharles lo wase-England akube nguye inkosi yakho. I'll say Misu Zulu of Amazulu be your king. uMr Zulu, the king of the Zulus, let it be your king. But understand this, Kodwa qonda lokho, their leadership may come with big promises, ubuholi babo bungeza nezithembiso eziningi, but they always under-deliver. kodwa abafezi lokho bakuthembisayo. Their rule has no power to redeem you. Ukubusa kwabo akukwazi ukukusindisa noma Their ukuhlenga. rule has no authority to transform your life. Ukubusa kwabo akunamandla ukuthi impilo yakho Their iguquke. rule has no ability to get you to heaven. Ukubusa kwabo akunamandla ukuthi akufake ezulwini. Ukubusa kwabo akunamandla. I like to evangelize and share the gospel with people in my community. Ngikuthanda kakhulu ke ukuvangelize, ngivangele ngishare ivangeli labantu liphakathi nangiphila. And I meet someone and I give them the gospel. Maybe you are familiar with this as well. Ngihlangane nomuntu ngimuphi ivangeli, ngimtshele ngevangeli nawe mhlawumbe ungakwazi. And someone will say to me, hey, I tried this Christianity thing. It did not work for me. Umuntu uzokutshela katata yazi le ndaba obuzalwane ngayizama zange ingisebenzele. My answer is always the same to them. Impendulo yami ihleli iyodwa kubo. You were never a Christian. Akazi ube umzalwane wena. You need to repent and believe that Jesus Christ is Lord. Kumele uguquke ukholwe ukuthi uJesu uyinkosi. Why do I say that? Kungani ngisho lokho? Because a relationship with Christ Ngoba ubudlelwano noKristu does not fail. abufeyile, abuhluleki. Because the relationship with Christ Ngoba ubudlelwano noKristu does not bazalwane depend on you. abuyi ngawe, It depends on Him. kuya ngaye uKristu. And whatever He does, And konke akwenzayo He never fails. akahluleki. Whatever He starts, He finishes. Konke akuqalayo His uyakugcina. word never returns to Him void. Igama lakhe alibuyele emuva He's a lingawenzanga faithful umsebenzi. husband to His church. Ungumyeni othembekile ebandleni lakhe. He's a promise keeper who said no gates of hell shall prevail over His church. Ungumgcini sithembiso owasho ukuthi akunamasango wezulu ayokumelana nombuso wakhe. The problem is that people want His benefits, but they don't want His rule. Inkinga ukuthi abantu bafuna lokho abakutholayo kuye kodwa bafuna ubukhosi bakhe. They want to benefit from this kingdom of God, but they don't want the king. Bafuna nje ukuzuza kulo ukuthi uJesu ungumsindisi kodwa bafuna ukuthi abe yinkosi. They want the blessings of God, but they don't want God. Bafuna imbusiso zikaNkulunkulu kodwa yena abamfuni. You must understand this. Kumele uqonde lokho bazalwane. The lordship of Christ is undeniable. Ubukhosi bukaKristu angeke ubuphikise. No person makes Christ Lord. Akunamuntu owenza uJesu ukuthi abe yinkosi. He is Lord whether you like it or not. Uyinkosi uyathanda noma uthandi. We as believers, we acknowledge that willingly Thina singabazalwane siyakuvuma lokho ngokuthanda kwethu. because of what He has done in our lives. Ngalokhu uKristu akwenzile empilweni zethu. But one day the whole world will acknowledge it too. Kodwa ngelinye ilanga umhlaba wonke uzakuvuma lokho. Philippians 2 verse 9 to 11. Incwadi ngabaseFilipi ku9 kuya ku11 9 to 11. It says, therefore God also exalted Him Lithi ngakho ke uNkulunkulu uyamuphakamisa and kakhulu. bestowed Him a name that is above every other name, Wamnikeza igama elingaphezu kwawo wonke amagama. so that at the name of Jesus Ukuze egameni likaKristu every knee will bow, lonke idolo liguqe of those in heaven, kulabo abasezulwini on earth, nabasemhlabeni and under the earth, nangaphansi and komhlaba. at every tongue will confess Nelimi lonke lwimi that Jesus Christ livume ukuthi uJesu Kristu is Lord, to uyinkosi the glory ukuye kukuze kudumo of God the dumo Father. likaNkulunkulu baba wethu. If you are sitting there and you haven't received this King of Glory, Uma uhleli ke ungakayamukeli I lenkosi, urge you and I beseech you ngiyakuncenga ngiyakugqugquzela to receive Him ukuthi umamukele. while the gates of grace are still open. Amasango womusa The asavuliwe. time is coming and it's fast approaching Isikhathi siyeza siyagijima. where this gate will be shut forever Kusazovala amasango womusa azakuvalwa avalelwe and unomphela. you will be lost for eternity. Uyolahleka kuze kube ngunaphakade. Jima ungeke.
So Paul has stated this, that Jesus Christ, if you receive Christ, Jesus is Lord. This is the declarative fact. It's a fact. Pawulo ke sekakuvezile ukuthi uma wamukela uKristu Jesu kusho ukuthi uyinkosi yakho. It's not his opinion. This is a fact that you must hold on to. Ayisiwumbono nomqondo othile, iqiniso ukuthi uJesu uyinkosi. That's why he can also say, walk in him. Ingakho angasho athi hamba ukuye. Which brings me to my second aspect. We've seen conversion. Lokhu kungiletha endabeni yethu yesibili. Sibhekile udaba lokuqala ukuguquka sibuya kwesibili ke. Now we are looking at continuance. Sibheka ukuthi siqhubeka kanjani ke. How you must live. Kumele uphile kanjani. Read with me. Look at the text with me. Bheka ke le text la namla. So he says, therefore, as you have received Christ Jesus the Lord, he continues to say, so walk in him. Uthi ngakho ke njengalokhu nimamukela uJesu Kristu hambani nikuye. Conversion is not the end but the beginning. Ukuguquka ke bazalwana ayisiksekugcineni kodwa kusekuqaleni. Paul urges them to continue living. Uthi uPawulo mele baqhubeke ke baphile. So we see that this walking is not a language that was new to Paul. Siyabona ke lokuhamba noma lo hambo lo bengasi ilanguage ebeyintsha kuPawulo. It's a Jewish idiom and a Greco-Roman idiom. Lento beyinto ejwayelekile ukuyilanguage noma bebakhuluma kanjalo lapha eRoma. Because it just said the man of life. It was saying how people are ought to live. Beyikhuluma ngendlela yempilo kahle kahle ichaza ukuthi abantu mele baphile kanjani. And in the New Testament it consistently points out to the practical outworking of a believer's relationship with God. Ku New Testament isibonisa ke ukuthi mihla nemihla umzalwane uphila kanjani mihla ngemihla. Paul is urging the Colossians and us today not merely to profess Christ, uPawulo ubizela noma uyabagqugquzela labazalwane baseKolose, but to live every moment in him. ubagqugquzela ukuthi yonke umzuzu lonke ixesha baphile bakuye. The Colossians were to continue walking in Christ, Abazalwane baseKolose bekumele ukuthi baqhubeke baphile bakuKristu. in contrast to how the world was living. Masicathanisa lokhu kunayo ukuthi izwe beliphila kanjani. Scripture calls those who claim to be in Christ. Imbhalo ibizela labo abathi bona bakuKristu. 1 John chapter 2 verse 6 says, Incwadi ka1 John ku chapter 2 verse 6 ithi yona, the one who says he abides in him ithi lo othi yena ukuye, ought himself yena loyo also to walk in the same manner as he walked. kumele ahambe ngaleyo ndlela ahamba ngayo lo Kristu. Now this raises a question, how do we walk? Lokho kubuza kuletha umbuzo ukuthi sihamba kanjani. The Christian life is not static. Paul says, he says we walk in two ways. We are rooted and we are built up. uPawulo ke uveza indaba ezimbili ngamanye amagama uhambo lobuzalwana asi uhambo olumile. uPawulo uthi niqilile bese siyahamba. The verb rooted is a perfect participle, meaning this is a completed action. Le ndaba ethi niqilile i-participle. Can you see that? Yeah, the verb rooted is a perfect participle, meaning it's a completed action. Le gama lokugqila liveza ukuthi into eseyiqedile ukwenziwa. Already proven. And it's settled. Phelile indaba yakhona seyenziwe. This means believers who are in Christ are immovable. Kusho ukuthi ngamanye amazwi abazalwana bakuKristu banamathele abasuki. Because this in the original language is in the passive voice. What does that mean? Le gama elililimu ke lakhona le original lisho ukuthini? It means the Colossians did not plant themselves. Isho ukuthi ngamanye amagama labazalwane baseKolose azange bona bayigqilise bazitshale. It also means you and I did not plant ourselves Kusho in ukuthi nami Christ. nawe sigqile nje hayi ngoba siyitshalile sitshaliwe. God planted us in Christ. uNkulunkulu ositshalile kuKristu ukuthi sigqile. You may ask, why is this important? Ungayibuza ukuthi kanti kungani lokubalekile? Well, remember the Colossians, they lived in this culture Uzokhumbula ukuthi abazalwane baseKolose baphila kuleli sizukulwane lesi. where it was deeply rooted in human traditions. Lesi sizukulwane besigqile kakhulu emasikweni nemithetho yabantu namafilosofi Jewish imfundiso zabantu legalism. nale mithetho yamaJuda. But more than anything, syncretism. Kodwa ke kwezinye izinto ke yilezi zinto ke ulwazi olujulile lo deep. So it means they blended all the religions. Bahlanganisa bonke le inkolo bazihlanganisa zonke. So this is the culture where these people were living.
kulabe baphila khona laba bazalwane kuneimfundiso zamanga nakho konke lokho okukholwayo nalama rituals zonke lezi zinto kuhlanganela. Doesn't that sound familiar? Lokho kanti akuzwakali ngathi ke into esijwayele. The church today faces a similar threat. Nebandla nalo libhekene nalezi. There are people in the church right now. Kunabantu ebandleni. Maybe you are one of them. Mhlambe nawe ngomunye wabo. Who are rooted in ancestral worship. Ogqilile ekukhonzeni noma ekholweni kwabaphansi. Yesterday, boshisa impepho. Izolo you were burning an incense. In your room, kunomsamo ohleli lapho. Le erumini lakho there's something there where you go and consult with your ancestors. And today you are in church saying Jesus is Lord. Namhlanje usesontweni uthi uJesu inkosi. You have people that are venerating the dead Sinabantu abakholela kwabantu abafile while claiming to be Christians. ngapha bathi bona bangabazalwane. People whose life are rooted in worldly living. Abantu impilo zabo ezigqile ezweni. If you can check their Facebook statuses, Uma ubheka ama Facebook wabo or not going far, check their WhatsApp statuses now. ungayi kude checka iWhatsApp status manje. Where they were yesterday, Labe bakhona izolo. what they are writing, Laba bhala ngakho. how they hate their fellow neighbor. Ukuthi bamzonda kangakanani And guess umakhelwane wabo. what? They claim to be Christians Bathi today. bona bangabazalwane labo bantu. There are those who are rooted in in worldly success. Banengi ke nabatsheba babagqilile ke bagqile ekuphumeleleni kwasezweni. Materialism. Bafuna izinto eziphathekayo zasezweni. The love of the world is in them. Uthando lwezwe lugqilile kibo bagqile kikho lokho. Something bang drive BM, God will love me better. Some ke bacabanga ukuthi when I have a BM the Lord will love me more. If I live in that double story, it means God loves me better. Uma ngihlala kule ndlu ephakeme uNkulunkulu ungithanda kangcono. If my children make it to university, God loves me better. Abantwana bamanga bangaya euniversity ukuthi uNkulunkulu uyangithanda. You love the world. Thanda izwe. It is said that the world has crept into the church of Christ. Kuzisa ubuhlungu kuyadabukisa ukuthi izwe selingenile nasebandleni. The things that the world are pursuing, the church is pursuing the same things. Izinto ezigijimisa izwe lengaphandle nebandla likaKristu ligijimisa lezo zinto. If you are the one who loves the world Uma ungomunye othanda izwe and claiming to be Christian, bese uthi wena ungumzalwane. if you are the one who still worships ancestors Uma ungomunye wabo sakhonza abaphansi and claiming amadlozi to be a bese uthi Christian, wena ungumzalwane. if you are the one who's living like a rebel in the world Uma uhlala njengomuntu ongalaleli ezweni and claiming to be bese Christian, uthi wena ungumzalwane. the Bible challenges you. iBhayibheli liyakubiza ke It liyakubizela says you are deceiving yourself lithi uwe unamanga uyikhohlisa and the wena truth is not in you. iqiniso alikho nakuwe. 1 John chapter 1 verse 8. Ku1 John ku chapter 1 ivesi ngilaka 8 Some are rooted in denominational traditions kunabo khona ke nabo abagqile lapho kulama traditions wamasonto where we say I'm Baptist, kuthi mina ngingumbaptist, I'm charismatic, mina ngingumcharismatic, I'm a Roman Catholic. mina ngingumroman catholic. Those distinctions are important. Lezo zinto zibalekile. But be careful that some have become like the Pharisees of old. Kodwa ungabobona uqaphela ungafani nomfarisi, abanye sebafana nabafarisi. Those who love the religion and the rules Laba bathanda inkolo, bathanda nemithetho yaleyo more nkolo. than they love God and His way. Ukundlula ukuthi bathanda uNkulunkulu nezwi lakhe. Those who claim to be Christian because they are associated with Reformed theology, Laba ke bathe bangabazalwane ngoba bona bazi reform theology. but their hearts are far from Christ. Kodwa inhliziyo zabo zikude noKristu. The Apostle Paul emphasizes this truth throughout his letters. uPawulo uyayiqindezela le In qiniso. Colossians, he points to the Lordship of Christ as the foundation of our faith. KubaKolose upointa ukuthi uJesu ubukhosi bakhe uye oyinkosi owusisekelo sokukholwa A kwethu. Christian is not someone who calls themselves a Christian, Umzalwane akayibizi yena but ukuthi it's yena ngumzalwane. someone who's rooted in Christ, Kodwa umuntu ogqilile who kuKristu, has been transformed by the gospel, oguqulwe ivangeli. whose life is marked by deep, abiding relationship with Him. Impilo yakhe ibonakala ngokuthi ulalela uKristu uphile If your noKristu. life does not reflect Christ's Lordship, Uma impilo yakhe ingavezi ubukhosi bukaKristu, if you are rooted in your desires, uma wena ugqile in sin, kwinto elangazelelako esonweni, in human tradition, emasikweni wabantu, and in other source than Him, kwezinye izinto kunaye, then you are living in self-deception. then uyayikhohlisa ke. If this describes you today, Uma lokhu kuchaza wena, the call is to repent.
Ubizo la ukuthi guquka. Repentance is not merely saying ngiyakuzwa mfundisi, I hear you. Ukuguquka kusho ukuthi I hear you mfundisi. It's actually turning away, Ukujika uguquke. turning your life around Uguquke impilo yakho empilweni yakho. and come to Christ. Uze kuKristu. You must be rooted in Him. Mele ugqile kuye. He is a true vine. Uye umvino uwona And wona. apart from Him, we can do nothing. Ngaphandle kwakhe akunalutho siyakwenza. Apart from Christ, we are useless. Ngaphandle koKristu asinanto yokwenza lutho. Paul continues with the phrase, built up in Him. uPawulu uyaqhubeka ukuthi nakhiwe nikuye. This time using a present passive participle. Usebenzisa leli gama lamanje lesimanje kumanje into So enzekayo. this is an ongoing process. Ngamanye amagama into eqhubekayo Unlike njalo the njalo. rooting, which is complete, Ayifani nalokuthi nigcinile seyiphelile. this building is continuous Leke now. yokwakhiwa ukuKristu into eqhubekayo. So even this action is not achieved by your human effort, Lento la ngeke uyenze ngemizamo yakho nayo. but God is doing this in a believer's life. uNkulunkulu oyenzayo lento empilweni yakho. So Paul has shifted from agriculture to architecture. uPawulo ke sekasukile endabeni zokulima ze-agriculture la sitshele khona ngokucila nokutshala. Sekala ekwakheni ke usebenza He says sekasekontragini manje. believers are being constructed like a building on a firm Uthi foundation. abazalwane banjengekontraki eyakhayo. Uyayibona ikontraki eyakhayo iyakhwe phezu kwesisekelo esiqinile. In a cultural atmosphere where spiritual maturity is equated with asceticism. Lapho ke spiritual maturity kuleli sizukulwane beyikule inkolelo ethi yona bamba lokhu ungabambi lokhu uthinta lokhu ungathinti lokhu. Angelic visions. Kunama ingelosi kuthiwa kubona ingelosi abantu banamaphupho khona lapho. Paul insists Nemboniso. uPawulu uyacindezela lo. maturity, true maturity is in Christ only, Uthi ukukhula kwamambala kweqiniso kuKristu Jesu. not through religious additions. Akuyi ngento zokueda iminkolelo nani. The Colossians did not need to go outside the gospel to grow. Abazalwane baseKolose kwangamela ukuthi bahambe ngaphandle kwevangeli bayofuna okhunye ukuthi bakhuliswe yikho. Kumele bakhule ngalo leli vangeli. Christ is their foundation, uKristu Jesu isisekelo sabo. and they were being built up in Him, Bayakhiwa ke bakuKristu. not in speculative teaching. Hayi ngale ifundiso zokuqagela baqagele bagese. Namhlanje, today, many believers are tempted to do the same thing. Baningi abazalwane namhlanje abafuna ukwenza lezi zinto lezi. In the church, Ebandleni they think they are more spiritual, they are matured when they have an emotional high in the church. bacabanga ukuthi mhlambe sebakhulile bona ke endleleni yabo noKristu sebakhulile uma bezimizwa basesontweni. When they perform their religious rituals Mabenza ama rituals lawo or popular spirituality, like spewing fake prophecies, mabenza abantu laba ke uthola abaprofiti iprofito zamanga or ke. speaking mambo jumbo, saying these are biblical tongues. Bese bakhuluma lamambo jambo abantu bakhuluma ngezilimi ungabezwa nokuthi itautology ethini. They will look down on you and say, hey, you must grow, my brother. Bazokubheka bathi wena mele ukhule wena. You're still praying our Father. Usakhule ku our Father. You have Wena not arrived. awukafiki. Until you can say shaba laba laba, you have not arrived. Ungakathi changa raba raba awukafiki. Paul reminds us, uPawulo uyasikhumbuza abazalwane. spiritual progress is not in new paths that people invent. Uthi ukukhula kwethu enkosini ayisiyinto abantu asitholi entweni eyenziwa abantu bayiqalile. But it's in the deeper communion with Christ. Kodwa lento ijule kwazini uKristu kuba nobudlelwano noKristu. It's through the intake of God's word, Kuya ngokwazi uzindle ngaleli lizwi. participation in the church. La ebandleni ubamba Don't iqhaza. get here and just warm the seat. Ungafiki la ube ngumuntu nje owenza Participate in the church. Mele uyithola ubamba iqhaza ebandleni laKristu. The true Christian lives in prayer. Izalwane bambala ukuphila ngomkhuleko. And obedience that believers, it's in obedience that believers are built up. Nokulalela ke ukulalela ube umzalwane olalelayo nozwayo ukuthi abazalwane bakhiwa kanjani. So if you're a believer in this room, Uma ke ungumzalwane la, ask yourself this question. zibuze lo mbuzo lo. Are you still maturing in Christ or are you stagnant? Ngabe uyakhula yini kuKristu noma ume endaweni eyodwa na? What is shaping your spiritual construction? Yini lento ekukhulisayo njalo njalo? Is it God's word or worldly wisdom? Ukhuliswa izwi likaNkulunkulu noma ukuhlakanipha kwezwe na? So we've seen conversion, Sibonile ke bazalwane uguquko how it should begin. ukuthi mele iqale kanjani le ndaba.
we've seen how you are to continue. Sabona-ke nokuthi uqhubeka kanjani. Lastly, Kokugcina we look at cultivation, how you are to grow. siyabheka-ke ukuthi kanti le ndaba lokuthi siyaqhubeka, yebo kumele siqhubeke kodwa siyenza kanjani. Look at the text with me from Siyenza verse kanjani? 7. Bheka kuverse 7. Rooted and built up in him and established in the faith, just as you were taught, abounding in thanksgiving. Nigxilile nakhiwe kuye, niqiniswe ekukholweni njengalokhu nifundisiwe, nivame ukubonga. Growth in a Christian life is not accidental or automatic. Ukukhula-ke njengomzalwane lento le ayenzeki nje kube inhlanhla. It's a result of deliberate cultivation. Into umuntu omele ayenze ngenjongo ngoba uyenza ngenjongo le. And Paul describes this process in three elements, three essential elements. uPawulo usichazela le ndaba ukuthi yenziwa kanjani ngendlela ezintathu. He says we must be established in the faith. Uthi mele liqiniswe ekukholweni. We must be instructed in sound doctrine. Uthi nifundiswe. Ngamanye amagama nifundiswe ifundisweni ezicacile. He's saying we must overflow with gratitude. Uthi bese nokubonga kuvame enhlizweni zethu. So being established in the faith, Ukuqiniswa ke ekukholweni, it suggests that God is acting upon you. kusho ukuthi uNkulunkulu into ayenzayo kuwe. God is the one who's establishing you. Uye koNkulunkulu oqinisayo. It conveys the idea of being firmly grounded. Iveza le ndaba ukuthi uqinisiwe uqilile lapho namathele. And you are made stable and you are confirmed. Uqinile lapha kunangenye indlela unyakazi. This is the same word he will use in 1 Corinthians chapter 1 verse 8. Yilo leli gama uPawulo aliberekisako. He says, Kuba 1 Corinthians. who will sustain you to the end, Athi nguye ke oyonifikisa ekugcineni. guiltless in the day of our Lord Jesus Uthi Christ. oyonifikisa ninganimsulwa phambi kongelanga likaKristu Jesu. So think about this. The Colossians were tempted Cabanga ngalokhu abazalwane baseKolose bebalingeka. by all these false teachers, Ngabalingwa ngabo bonke labafundisi bamanga. promising them deeper mysteries. Babathembisa into ezijulile eziphakeme. But Paul is ezingasile. reminding them Kodwa- that true stability Kodwa uPawulo uyabakhumbuza ukuthi ukuqiniswa kweqiniso is not kwamagama through fake prophecies, akuyi ngemaprofiti bamanga lokhu. not through legalistic rules, Akuyi ngale mithetho yemithetho yabaJuda. but by firmly being anchored in the faith, Kodwa ukuqiniswa uqine ekukholweni. the body of the gospel itself. Levangeli lona ubulona uqobo lwayo. In a time where many Christians chase spiritual novelty La khona abazalwane abaningi bagijimisa indaba zikamoya and emotional experiences, nama emotions. and we've seen some traveling to Nigeria Yes. to fetch those spiritual experiences. Abanye ke naseNigeria sebafika bayofuna le ndaba zikamoya lezi. Bagijimisa zona. Nasemalawi, Even in Malawi. Jesus wants us to be established. uJesu bazalwane ufuna siqiniswe. He wants us to be unmoved Ufuna by singahasikinywa false teaching. ngabafundisi bamanga. He doesn't want us to be moved by the culture pressure. Akafuni ukuthi sisikinywe isizukulwane lesi esiphila kuso noma amasiko la. When your neighbor is succeeding in wicked schemes, Uma umzalwane wakho umakhelwane wakho umbona aphumelele enza into ezimba tshontshe enzani kodwa aphumelele. don't fall under that pressure. Ungaweli kuleyo pressure leyo. When you are anchored in sound doctrine, Uma uqinisile la ezifundisweni zikaKristu la, you don't doubt God. akunakuvanga uNkulunkulu wamngabazi. He continues, he says, just as you were taught. Uthi njengoba nafundiswa. Growth does not mean moving beyond the gospel. Ukukhula akusho ukuthi ukhulu ukundlula ivangeli. Because there are people that are saying, I've outgrown the church. Bakhona ke abantu bathi hayi mina kahle sengikhulile ibandla angisezwa nethi noma I've outgrown the gospel. ngoba sengikhulile evangeli ngilazi in and I've out. read the Bible cover to cover. iBhayibheli ngilazi lonke. Bakhona abantu enough. abasho kanjalo. Mina ngi-right. And that's why we see in our townships, we have 50 churches. Ingakho emabandla ema-township la elokishini sibona amabandla amaningi. And yet Nyaupe is still ripe. Ngoba uNyawubo uwenzeni uright. Ripe. Like Usesekhona. Nyaupe is still here. But we still have a Crime Nyawubo. is still here. Kusese nama-crime la. Because we have brothers who thought, I've outgrown this man of God who's teaching me sound doctrine. Ngoba labantu bacanga ukuthi mina sengi-right, mina ngiyafundiswa, mina I can move Fundisa amaqiniso. beyond this now. ngingandlula-ke manje mina ngizenzele yami into.
A Christian growth is not a new innovation, brothers and sisters, Ukuba umzalwane ayisinto elethwa umuntu umqondo ukuthi kumele kwenziwe kanje, but it's a continuation in faith kodwa into esiqhubekayo ekukholweni and sound doctrine. nasey'fundisweni zeqiniso zikaKristu. So a Christian today must be a student of the word. Umzalwane kumele abe umfundi wezwi likaNkulunkulu. Don't ever feel like you've graduated from reading the word. Ungazizwa ngathi wena sewundlulile kuleso sigaba sokufunda izwi likaNkulunkulu. Paul closes this uPaul uvala le ndaba by saying, ngokuthi ke abounding in thanksgiving. uthi nivame ngokubonga. So the phrase concludes the verse with a striking contrast to dryness of dead religion. uPaul ke uveza lokhu uma uqhathanisa nalokhu abekushwile kule kuvangela kwamanga ukukholwa kwamanga. Dead Inkolo yamanga. religion, Inkolo efile yamanga. he means we must overflow with thanksgiving. He's saying uPaul kumele sivame ngokubonga abazalwane. That's how we grow. Sikhula kanjani? Thankfulness is a spontaneous fruit of the heart. Ukubonga into eyizelayo, kuyisithelo senhliziyo. A heart that is deeply rooted. Inhliziyo egqilile. A heart that is built up in Christ. Inhliziyo eyakhiwa ikuKristu. Why is this important? for Kuma growth? lokhu kubalekile. Thanksgiving is a spiritual barometer. Ukubonga abazalwane into yesimoya le. A thankful heart indicates a healthy Christian. Inhliziyo egqwele ukubonga iveza umdlalwane onempilo. There are Christians that are grumpy, Baningi kabazalwane abakhonondayo njalo. always complaining, Abakhononda ngayo ke. unthankful. Ababongi ubonga kukho cha. You wake up, you think it's your wisdom. Mawuvuka ucabanga ukuthi ukuhlakanipha kwakho. You don't thank God. Awubonga uNkulunkulu. God has provided that brown loaf. uNkulunkulu ukunikezile lelo brown iloaf ebrown You complain. uyacomplain. God has given you the ability to walk to church, uNkulunkulu ukunikezile ukuthi ukhona uze uhambe uze esontweni. but you are complaining that you don't have a car. Usagrambula that you don't have what? A car. Awuna moto wena ukuya esontweni. But a thankful heart protects against pride as well. Kodwa inhliziyo enokubonga abazalwane iyabheka indaba imelene nendaba yokuyikhukhumeza futhi. It also protects against legalism and discouragement. Futhi kushaya indiva indaba yemithetho yelegalism nezifundiso zamanga. Thankfulness keeps Christ at the center Inhliziyo evama ukubonga ibeka uKristu aphakathi. rather than self-effort and comparison. Ayifani ayisi ukuthi manje umuntu ayenze ngemisebenzi yakhe nokuyicathanisa nabanye abantu. So thankfulness, Paul is saying to the Colossians, they must be thankful so that they are grounded in the grace of the gospel. Uthi kuleli bandla laseKolose mele babonge, bavame ngokubonga ukuze baqine bame kuleli vangeli. Because remember who they have received. Khumbula ubani bamamukela. You must also remember who have you received. Mele ukhumbule na ukuthi ubani omamukele. Jesus Christ the Lord. uJesu Kristu inkosi. So that's why we must remain thankful. Ingakho bazalwane simele sivame ngokubonga, sigqwale ukubonga. Because if God had not sent Christ Jesus in the world, Ngoba uma uNkulunkulu bengakathumeli uKristu Jesu, his anger remains on us. ulaka lakhe belusese phezwethu. So we have so much to be thankful for. Ningi izinto emele siyibonge kuNkulunkulu. One of the Puritan writers, Matthew Henry, says, Omunye umbhalo wama-Puritans ke ukhuluma Matthew Henry uthi lamagama lawo. a thankless Christian is a contradiction. Uthi umzalwane ongakagcwala ukubonga umzalwane odidekile loyo. So as I conclude, Sele ngiceda ke ngifinqa la. how do you apply this in our lives? Mele senzeni ngalokho esikushwile la. Sizwile izwi kaNkulunkulu. We've heard God's word. What must I do? Mele ngenzeni? As the title says, Njengoba isihloko sami sisho, if you are a Christian, uma ungumzalwane keep walking. qhubeka uhambe. Qhubeka uhambe. If you find yourself Uma uyithola ke, convicted, uyithola ulahlwa isono la, the answer is Christ. impendulo uKristu.
Continue to be rooted in Him. Qhubeka njalo ugqile kuKristu Jesu. Trust Him for your growth as a Christian. Mthembe ekukhuleni kwakho njengomzalwane. Abound in thanksgiving Vama ngokubonga for His grace and mercy. ngoba umusa wakhe nomhawu wakhe Phezu kwakho. is upon you. Let's pray. Asikhuleke. Father, indeed your word is true. Let every man be a liar, but your word be true. Apart from your word, we're in a world that is lost and full of lies. There are many contradictions in the world that want to compete with your word. But your word has stood the test of time. Many have tried and tested it, and it prevailed. So we pray, Lord, that your word may prevail in our hearts today. That those of us who have received Christ Jesus as the Lord may be found rooted in Him, built up in Him, established in the faith as we are instructed, and abounding in thanksgiving. I pray for those who have not received this King of Glory, that, Lord, you may open their hearts, open their eyes today, that they may know that you are standing at the door knocking. Please, oh God, be merciful to them. Even to these young children, Lord, that may seem to not understand, but we know, Lord, your Spirit does the impossible. We ask, oh God, that you be merciful on all of us. Even now as we depart, may we treasure your word in our hearts. May it never be a Sunday thing where we open our Bibles. May it be a daily conduct, and help us to walk in the light of Christ daily, exposing sin and the schemes of the evil one. Pray, Lord, for this church, strengthen her. Pray for the leaders, strengthen them for your glory. Help this church to be the light in this community. We ask all of this in the never failing name of Christ. Amen. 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 Thank you.